Ngibingelela abazalwane nonke egameni kaJesu oyinkosi obusayo. Singena ngesikhathi esingekho right, ngingena ngesikhathi la abantu sebasemoyeni nasemandleni. Siyamfisa ukuthi sikhulumele uNkulunkulu kulesikhathi lesi. Before ngingaqala ngiyabingelela from director uPhutsizwe egameni kaJesu. Ngiyabingelela umama uNyembe ongisekele kakhulu kulombono waleli bandla le-Devoted to God Ministries. Ngibingelela ke abafundisi bonke abakhona ngokwehlalo zabo from the pastors, pastor elect, appointed pastors. Engiyabingelela kunye namakhosikazi enu enibambisene nawo emagatsheni onke enolidayo nakuma position enikuyo ngokubonga ivangeli. Ngibingelela ke iofisi lama-elder esihlangene ngalo namhlanje. uNkulunkulu mayengivulela ukumisa le ofisi kangekho lula. Kangicabanga ukuthi ikhathi njengalezi zizofika. Alibonge ivangeli. Ngiyabingelela kakhulu umndeni wakwaMnyoni, ihlobo zonke esondele nayo. Makuthwala endaweni okuyo siyabingelela. Maphambi kwesikhathi abafundisi abakhona babumlawo abantu bakhohliwe Nkosi yami. Awu kodwa thina sikhuluma nje sivukelwe. Awu sikhuluma nje sivukelwe. Sisakhuluma into leyo nje yokuvukela uJesu. Asivukela uJesu 28 days uJesu evukile. Abantu balibele. Bagcina ijoyini emhlazane kuvusa uJesu kuPassover. Bayishiya bayibeka lapho. Balibele abantu. Ukukhuluma nebandla enqodayo into yokuvukelwa uJesu. Siku 40 days athi yobhala kahle izenzo uchapter 1 verse number 3 athi wazibonakalisa kubo ephilile insuku ezingamashumi amane. Sileyo period leyo la uJesu eyibonakalisa enjani ephilile. Kodwa leyo nkosi eyangena ethuneni yanqoba ithuna. Into eyenza inkolo yethu ihluke nabanye ukuthi yethu inkosi esinkonzayo ayikethulile. Ukumisethuneni ngabukholwa kwethu nokufakazi kwethu kungamanga. Sikhonza leyo nkosi aqobe ivangeli. Ngenxa yesikhathi ngiyacela ababumyeni ungifundele nansi into. uJesu awukhuluma nawo amazwi. Jesu unabafundi bakhe uyababuza abafundi bakhe ukuthi abantu kuLuke chapter 22 bathi ngingubani? Abantu bathi mina ngingubani? Hleze nawe ubuza uthi kahle noJesu okhonzwa labazalwane ubani? Basho konke abakushoyo. Usuyashintsha kuJesu uthi nina nithi ngingubani? uPetru uthi wena uyindodana uKristu indodana kaNkulunkulu njani ophilayo. Uthi then wena Petru lokho umbulelwanga igazi kunye nenyama nomntu kodwa umbulelwa uBaba osezulwini.
Then uJesu usukhuluma into eyiprofesi. Verse number 22. Sithi uJesu athi indodana yomuntu imelwe ukuba ihlupheke, iphikwe ngababhali, iphikwe ngabantu. Siyabonga. Usho njalo nje verse 22. Usho njalo nje uthi akakafi uJesu kodwa uthi ke ngizophiwa ngabantu ngishaywe ngenzike konke. Verse number 23. Angikwazi mangabe uJesu mangabe ufunde 22 kuthi ke wena bawuzokhona yini ukuthatha nanzi into ake ngifundele verse ngifundele sizwe. Verse number 23. In verse 22 utshela abafundi bakhe indodana yomuntu mamthwala imelwe ukuba ihlupheke, ishaywe, iphikwe, yenziwe konke. Usuphenduka kubo ke manje ukhuluma nanzi into. Ngathi kaLuke chapter 9 verse 23. Wayesethi kubo bonke, uma umuntu ethandukuza emva kwami makazidele, athabathe isiphambano sakhe imihla ngemihla angilandele. Cela umphindele. Wayesethi kubo bonke, uma umuntu ethandukuza emva kwami makazidele. Ake sibambe kancane la. Uma umuntu ethanda kanjani? Lo muntu uthi yena uzoshaywa, alinyazwe, aphikwe, usuyashintsha. Uma umuntu ethanda ukuza emva kwami. So into yokholwa ihambisana nani nothando. Abantu baya emasontweni bahleli khona ngoba ibandla lakubo. Semhleli nje ngoba ngashuka indoda yami la. Akayidelanga lo muntu akasathandi kodwa imhleliswe yini isimo. Kodwa uJesu akamboni. Jesu uthani? Uthi uJesu uma thanda ukuza kuphi? Uthe uma umuntu abathi sibhekile kuJesu, sibheke nje uJesu, siyabona kunye. Siyabona amandla amakhulu, siyabona amabhishopi makhulu, siyabona ikhundla zinkulu kodwa sibheke kuJesu. Okuthe uma umuntu ethanda ukuze emva kwami. 1 makazidele. Angeke sihambe nawe evangelini ungayideli. Yini ukuyidela abazalwane? Ukuyeka izinto oyithandayo. Lento ziphatha ezigitazayo ezikwenza ube right. Nabantu bakujabulela abakubona. Uthi uJesu makazidele. Mawubheka incwadi kaGalatia uthi uPaul akuseyi mina ophilayo kodwa uJesu lokho ekwenzayo asilo ukuthandayo. Bantu abantu nathi ngabe sikwezinye indawo esikwenzayo akusilo kwesithanda kodwa ngoba savuma ukulandela uJesu sathanda. Sayidela. Athi uPaul ebawubheka kaPaul abukuFilipi uchapter 3 akonke okwakuyinzuzo kimi ngakushaya indiva. Zayikhona izinto eziphatha kahle kodwa sathi decide ukuthi hayibo hayibo uzokwenzani sokushayini zikhona ayipheli makasithele mayiqhubeka athi athabathe isiphambano sakhe angisaze sakhe isiphambano ngoba ushumayela simela nami nesami isiphambano kodwa inkinga khona isiphambano ama challenges mamthwala endleleni. Ama-challenges azovela. Ngaba perfect wenze yonke into ngomzali. Abantwana obazele kube yibona abakwenza wona endleleni. Ngabona ushumayela simile ngathi namadolo kuma. SinoNkulunkulu osimisayo. Sayidela. Thabatha isiphambano sakho. SG uthi sithabathi only emakufuna thina ngokumloji. Uthi sithabatha imihla nemihla. Uhambo lwenkosi lu-continuous. Kasike lokho lama event. Uthi ayenziwe nje uma kuyimbizo noma kuguthi. Hawu mihla nemihla. Mama ukhona ukhuluma into kuthi abanye ba right ngoba bagqoka ijoyini. Nevangeli baba be right bagqoka ijoyini. Waphumula ijoyini sekushintshile. Kodwa uthabatha isiphambano sakho bese wenza into eyodwa uyamlandela. Inenza sambe kahle sibheke kuJesu. Asibheka ngokunye. Wena mawuzofika ebandleni ubheka kunye. Hey bakhona abantu namhlanje abathi yazi bengahambe endleleni ngingazi ukuthi ngilandela bani.
ngalandela umfundisi wami ngathi ngiyamthola kwenye indawo kwaphela ukukholwa kwami. Ngokuzolandela abafundisi usilandele kanti sanento zethu. Usibona kwesinye indawo ufe emoyeni. Kunabantu abangakholwa balandela abantu abazongo. Asilandele umfundisi wesonto. Asilandele ngomngcwabi wanje. No, asilandeli. Ngoba nakuthanda. Kodwa asilandeli ngoba kodwa sibanjwe izwi elithi uma umuntu athanda ukuza emva kwami akasidele makholoba. Nilaba khonwami yini ukuzidela. Athi ukuzuzizindiso uyolahlekelwa ukuphila kwakho. Kasinimbe wena usafuna ukukhonza ungalahlekelwanga. Akhona abantu esingathandaza nabo namhlanje abathi Nkosi ngifuna uqala uhambo lokuyidela. Bengase ekhonweni kumnandi kangaka. Ibanjwe into zami nje angikhona kodwa nje uthi baba umloyi yosizakala endleleni. No ufana nenkomo nje mangabe igcwele umkhaza awuphumi kanye ngelanga elilodwa ingene ediphini nje umkhaza endleleni uhamba uyiwele kodwa isuke njani ingenile inkinga yakho ufuna ukungena uyabuka nje ubenzani lapha bandla la devoted maybe ukhona nakini abazosho njalo othandayo haena othandayo inkinga yokulandela iproblem othandayo ngoba ukhona abanye abakabalandela uJesu ngoba banika inhlanzi ewabanika izikwa badla basutha wathi welanga phesheya bamlandela wathi hayi mina animlandeli ngoba nizwe izwi nilandela ngoba ningisuthi ngawuthi ke mangifika futhi ngiyoniphakela bakhona nabanjalo bayalandela nje ngoba nabakhubizisa abakhona nakukhubizisa banakithi kuba ukuthi othanda bakithi singashumele emngcwabeni kodwa othanda ukulandela akasidele akunamasizini ukuyidela mawusakhonza wena unakubanda unenkinga makunizulu sakuwa ngaphandle hayi unenkinga no awukathandi othanda bakhona bazothi bathanda nje ukulandela uJesu uJesu othanda ukumlandela othandayo ukulandela manje kwabafika kwaPetro benza ibhizinisi badoba baphila ngebhizinisi wathi ngilandeleni ngizonenza bashiya amanethi bashiya amabhizinisi ungabona sila shiya izinto masiye ekholweni wena wafuna ukushiya nje lutho uzabalisa busy zabatshela ngizababona next week busy satshela busy kakhulu wena busy hawu for uNkulunkulu busy othanda cela siphakameni othanda ukulandela akasidele hayi landela devoted kodwa ufuna ukulandela uJesu wenze kwaphi indlela yonke ungazi ukuthi kufunakalayo kufuneka wena ubuyidele indlela yakho ihamba kahle nasesontweni yokhonza kahle ngoba wena ulandela uJesu awubheka into eziningi othanda ungilandela uyalandelwa uJesu uyalandelwa hlabelahle nokulandela msindisi ngenzeka wakwasho njalo wahlabelela kodwa endleleni umila usalandeli ulandela bani ngathi ngabuza ngithi ulandela bani nalo umlandela ngoba kunjani alba ivangeli othanda obaholi bami ngathi singawushubela into yodwa ukubheka othanda ukuze emva kwami akasidele athabane isiphambano sakhe imihla nemihla angilandele. Sicela abantu abazothi Nkosi ngibonile endleleni angihambanga kahle kodwa ngiyafisa nami ngiyacela sazothandaza ngiyacela baba